Mkokoto usibaxaka Mkokoto hey bo usibaxaka Mkokoto hey usibaxaka Mkokoto hey usibaxaka Mkokoto nangalo mzuzu, welcome to Diyaza TV, another episode of Yangitsholela mntanami, another day, another bang, another dollar, another cold one. Dr. M. Dr. V. Hey, we are here running the streets. Hey, guys, sisirana nje. Ninathi man. Ninathi. Yeah, nathi sinani. Oh, sinaliruna. Hayi kakhulu. Yeah, sinaliruna. Sinaliruna. Awu. Siteng. Yangihla, siteng yazi ngizizwa ngimayapara. Ayiyayi umayapara mfana. Ngizizwa ngimayapara. Utipayirile. Ngizizwa ngimayapara. Ayikokile. Ngihlapile. Isicathulo bafethu. Yabona isicathulo. Hayi bafula uthengile mfethu. Cha. Hayi fana ngeke. Ngizwa ngimayapara. Cha madoda. Hayi bafana. Kuyapareka. Hey, akufani. Kancane. Nokulungile bafethu. Kulungile bafethu. Siyabonga. Kulungile bobhuti. Kulungile bafethu. Hayi cha mfethu bafethu siyabonga for isupport enisinika yona. Uthando lwenu lokhu likhuphuke njalo nathi futhi siyanthanda. Together is one. Together is one is together. Yebo kwasho ikaphi yapha but together is one. Yes, abafethu siyabonga kakhulu and ningakhohlwa ukusifollowa kuma social network wethu. Ngicabanga ukuthi social media ne? Social media networks yes. On Instagram uvusi_manqele musa manqele_. Ngicabanga ukuthi na Facebook, Facebook azobhala lapha khona. Yes, akhona Facebook Diyaza TV, YouTube, niyalaza udaba ngoba nikhona. Ngakhohlwa ukucomment ni share. Kunjalo nje bafethu uthando lunye siyabonga kakhulu bafethu siyabonga kakhulu izandla dlula ikhanda. Udaba lethu la namhlanje siphethe usaba 2 intombi ezimbili la. Ngase ziyalingana. Ngase ziyalingana lezi intombi lezi zikhala ngendoda ukuthi ayisho nabo base bayazama ukujola bathola wrong. Ungakashintshi. Ya ungakashintsha ngoba bayashintsha abanye bakhona abasabashintsha singakazi sifike kubo esebashintsha nje bakhona futhi sebeshintshile through kusibuka yes bakhona futhi abashintshayo khona la khona abangashintshile so nabo babe nebhathi osibamba sebathi baqala ukujola bajola nendoda kanti indoda ithandana nomunye iphinde ithandane nomunye ngelinye ilanga bayengekho kulo ikhona kulo mengekho kulo ikhona kulo mengekho ngapha la ngapha abayazi ukuthi uphi kodwa bafuna ukwazi ukuthi ngabe ukhona nomunye wesithathu noma ngabe uthanda mina noma uthanda yena noma udlala ngathi sobabili kwenzakalani bazochaza ngathi kwa SABC 1 kanti isondele ngathi shawukhumbule ekhaya it's a compliment it's a compliment Nkosi yami Nkosi hamba kahle ngena ngapha right awuza ngapha wena lo okay so Jehova Nkosi yami sorry hayi na okay lo lapha bazongeni bathi ubani ufaka uyo yebo uyulo uthi uthi ngesizulu khuluma isiZulu phela cha ngesizulu sangasekhaya buya kuphi Pietermaritzburg okay ngiyazi vele labo gele angisho angikhulumi kabi kodwa nje ngisengana notice abantu abaningi even amajita mawufike nje special futhi isilver is either we are Pietermaritzburg or Durban most KZN yes hayi bakho iKZN ungabuya kwaNongoma ungabuya eMtumbu ungabuya kuphi yabo anginalo nawo buya kwaNongoma kodwa babuye eThekwini eDurban uzobona ngesilver nangu nosisi nayo Pietermaritzburg igama ubani Pietermaritzburg igama Wendy Wendy okay no siyabonga Wendy unjani lapho my sister Rastel Ncane fire alright ya ngiyaphila njani ngiyaphila bangemhlungu bekufaka lezi day lapha endlebeni cha wavele nje waqinga isibindi wafuka wathi ufuna ini bekwenzeni piercing wathi I just show them the picture ufika nesithombe usucela lokho bese beqhubhuza indlebe yonke le wazofaka ngapha washutha kwase kubhlungu ngapha wafaka 2 ngapha nah I just wanted it to like this so urice mase kunje do you think indlela mhlawumbe lena
uba muhle ngayo ukuthi ithole No, I just love the earrings and It's- stuff. So yeah, I just love my piercing. Iksiza ngani like wena ikwenza ukuthi ube muhle mawugqokile or No. uyayithanda nje just nje Yes. okay no ngiyakuza igama ubani Tasha. Tasha Yeah. ngiyakuza Tasha, not Tasha. oh Tasha Yeah. oh bengizo Tasha No. okay no ngiyaniza bafethu dazana bahle Thank you. ngincome futhi kwesibili ubani lo mfana kwenzakalani Ish Waze wasidlala umfana. Yo. Wasenzani? Umfana akasithathe serious. angitshele Tasha uyaqala udlala umfana noma okwesibili noma mhlawumbe okwesithathu angazi angasho ukuthi okwesingakho kodwa uyaqala noma mhlawumbe awuqala Ngiyaqala. Uyaqala? Yes. so okay umjolo uyaqala uqala umjolo wajolo No, like, but I like, I don't know how to explain this, but I think it's my first time to love a guy like the way I loved him. oh lo Yes, yes. oh okay laba abanye lo munye whoever bomthanda nje bekumjolo nje Yeah. so labo su serious bosuthi Bengithi ngiyoshada yo. Hey. yini izinto ezikhuluma lezo kuwena bekuthembisa umshado noma ubuyicabangela nje wena the way ubumthanda ngakhona It was promising. promising Yeah. busayitholele Prince Charming yakhe Banga. Prince Charming yakhe Wasebenzisa sonke ke phela. nawe futhi ngomjalo Nami nje. nawe ubusazi ukuthi nje vele Prince seziyazi Charming Ngazi yakhe ukuthi futhi ngeke. bayazi le Maritzburg ukuthi wena ngapho usucabanga ukuthi usuzoshada Abazi. Kodwa Okay. khona nje umbala abazi yabo sisi nje. oh laba bazi nje ukuthi sibakho labo cousin ukuthi indoda omzali. yakhe bakunokubona umpostile or something oh okay so vele nawe umthanda ngaloo ndlela usucabanga umshado mhlawumbe izinto akade zisho yena Kanje ngiyamthanda nje. ngiyamthanda Besides ukuthi ukhuluma kanjani kodwa nje. yini le ichazile mhlawumbe niqala ukuthandana Eish kuningi. awubale nje bekubala Wathi uzongithanda ngeqiniso. Lokho akushoqala kusho kumina. Nami ngamkholwa ke. nesikhathi singana nendawo nye manje Sisina 2 years 1 month. uyazi ukuthi into emshelo ngamanga uyazi lonke masijava le Hayi ngoba sijaba ngiyayazi kodwa phela umfana masekushela ngeke usho ukuthi unamanga. Yabo noma uqinisile indlela asoke esho ngayo. wathi uzokwenzani wathembisani Wathi yena uzongithanda ngeqiniso futhi ngiyedwa kuyena. Yabo uthembe ngithembeke nami ngalokho ngicabanga into eziningi ngaye. yeah yazi khona into engiqeda ukuyirealize manje yazi ngoba echaza mase khona into engiqeda ukuyirealize ukuthi uvusa hawo yazi ukuthi kahle kahle wonke umuntu emhlabeni ufuna uthanda wonke umuntu emhlabeni kahle kahle sesiyitholile inkingi kahle kahle wonke emhlabeni umuntu ufuna uthanda and wonke umuntu emhlabeni kahle kahle value deserve uthanda uyabo ngaba umngani ngaba usisi ngaba ubaba uma uthola ichance yokuthanda thanda yabo ilento engiqeda ukuthi ngithi iya kurealize ukuthi kahle kahle sonke la emhlabeni uthando salithanda sathanda ukuthanda kahle kahle into esengirealizile kodwa ngiunderstand ukuthi why sibe seyithane kanje but ke my sister up alright Yeah. ubafo yini le eyichazile mawuqala ukuhlangana naye mayekushela eyenza ukuthi umqome eyenza ukuthi umthande uba usufile kulesimo namhlanje and senesikhathi esingakanani nindawo naye bafo It's been a year. Over a year, I think. over a year wena Yes. sesikhathi ngakanani 2 years. 2 years. Inyanga eyodwa. nenyanga yodwa over a year Yeah. shothi ngenzeka ukuthi uthandane naye uqala Yebo. okay qhubeka mama yini ayachaza ngayo Yeah, like the way he is, you know. Yeah. so bungaboni nanokuthi unenye intombi eceleni bungakuboni No. lokho nawe ngapha esadini lakho bungaboni ukuthi unenye intombi eceleni Lutho ngoba nje ngisho ifoni akayi-answer ngaphandle. until bese uyabamba so kuphathe kanjani lokho ukwazi ukuthi okay ubafo lomthandayo wena ubani igama lakhe uTim ukuphathe kanjani ukwazi ukuthi uTim ukuphathe kanjani ukwazi ukuthi uTim lona ubutshela ukuthi uyamthanda umuntu wakho nomunye umuntu celeni osho ukuthi mhlawumbe ungeze usethanda yena nje kuphathe kanjani lokho into uyimisele ngani ngakho ufuna ukuthi uTim ashintshe afike mayifike la akhethe wena or ufuna ukuthi anikhethe nobabili or ufuna kwenza kaleni Kanje lokho ukuthi kumele sikhethe sobabili ngeke yenzeke leyo nto. Shuthi isinqumo sosatha yena ukuthi wenze njani njengoba umuntu omdala. Yabo? uma umuntu omdala chaza ukuthini Hawu. Phela njengoba phela eyindoda phela. okay ithathana injani yakhe
I-type yami. Uye le ndoda ezobizi la. Yebo, yona type Okay, yami. hayi sesiyobola ngayo njengoba umuntu omdala Yeah, that's why ngibuza ukuthi njani thini type manje yakho. basuthi njengoba umuntu Okay. omdala. Type yami le. I guess ine type efanayo azimelanga sinibuza. Okay. Okay, hayi sinja simfonele ukuthi hayi. Hayi simfonele. Mana mfethu wena uyimisela ngani ufuna ukumiyeka nawe mhlawumbe or so rice ngaye or ufuna ukhethe wena. Makhetha wena uzovuma. Or so rice. Yeah, I'm good. Like Alright. I'm done. Udang. Yeah, no. Okay. Awusamfuni. Wovela umthanda kodwa noma wovela ungamthandi sisi. I loved him to that extent. I even told my mom about him. But then, yeah. Abafana. Hayibo. So Sorry. usuzobuyela utshela uma wakho ukuthi wemama sengimiyekile ke uthi Yes, I will tell her. I don't have a uthi choice. makusekho mama. Phela sotshelo singale ukuthi ayisekho lento le. Oh nawe uzobuyeka. Nami ngizomela. Mase ukhetha wena uyakuthanda. Ngiyangikwazi. Uthanda wena kuphela. Cha nje ngiyangikwazi. Awusamfuni. Thanda wena kuphela kanjani? Yabo cha kuyacaca phela akaze ithande mina ngedwa. 1 year no 2 years. Hawu. Asimkhebuli. Hayi akukho fanele lo bhuti wena lemshoyo. Because I So uzohlala ungabisabi na indoda uzo. Ngizofuna umunye. kahle uyabacenga. Ufuna kahle bafuna kuphi? Research. Hi, break is just a 2 minutes thing. Cha nje yabo. Ngoba sihamba nje sabantu endleleni. You move on. Mhlawumbe ngihlangane netype yami. Wena umbizela. Abantu abakubuka lapha abakufunayo. Okay, that's true. Ngikhona bakwethu. Hello? Hello. Hi. Hello. Hi. Unjani? Ngiyaphila njani? Sharp. Yeah, I'm outside. Naku. By the corner. Okay, ngiyazwa. Okay, sharp. Sharp. Insizwa ngani ubuza thina ukuthi ukhuluma into right. Awubufuna ukuthina khona ubuza khona ukusolile akusola khona ukusolayo. No, bengithi mhlawumbe ngikhuluma into wrong. na umbize kahle. Okay. No. Noma limo umshayelera nongena endlini vele noma nokuba ngaphandle. Sometimes I surprise my boyfriend. Your boyfriend. Okay. Surprise. Yeah. Phela Asamsocasha. Let's kube ngimsurprise ngathola yena, yabona? Kube Kube ngimsurprise ngathola yena. But I didn't think of that. Yeah. okay. Waqedeleni esikoleni? Sorry? Esikoleni waqedeleni? I'm still at school. Okay. Hayi woza ngapha sala nami la. Uzosificalana ngaso. Mayisificalana umtshela relax engathuswa amakhamera umtshela ukuthi ngikete right. Bese mina ngizobe sengiyangenelela senyamtshela ukuthi I know umuntu wakho ngiyaxolisa ukukuficana naye ngaze mhlawumbe just siyathandana sificana. So vele kodwa awusamfuni. I can't something. I'm done. I'm okay. Like I'm done with men for now. I just want to take a break from everything. Okay. No into right na lecho secret ukuthi usithole ukuthi ubani. Uyena loza ngala. Yeah, Or umuntu lo. Uyena sho. Sho. Yeah. Why you t-shirt? Hayi loze ngayibuzela mbikelela umuntu wakhe. Khamba ukubona. Butha manje bese. Ugrani bafu. Sikhona bese. Ngixolisa nje bese ngifica ngimene no mama la. Yeah, ushilo ukuthi nizohlangana namhlanje. Washo ukuthi niyaphuma. Ufuna ukumkhipha umshayisa into ezincane ezikhala kahle. Hayi uyasho la mama ukuthi nina 1 year and what? Just over a year, I think. Yeah. Yeah, uthi yasho ninonyaka 2 months nithandana. Yeah, uyasho la ukuthi hayi uhappy shame. Vele nje lento niyenza ukuthi niphume nokuyenza yabo nje umphethe kahle uhappy kakhulu. Okay. Yeah. So ufuna nje ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe uyamthanda yini usesayidini lento ayicabangayo ngawe nawe uyacabanga yini ngaye? Yini uyangidoubt. Hayi usiyakudawutha but ufuna ukwazi ukuthi engazi uinvest isikhathi sakhe kuwena kanti wena ukucela uba lapha nendawo. Bese sibuka le ndoda le. Yabo. So nabafo ufuna nokwazi ukuthi enake makathiwa nje mhlawumbe uthi uyamthanda ngithi. Angiyamthanda. Okay, makathiwa uintroduce omunye umjida wesithula. Uphatha kanjani lokho? Yo. Base njengoba nje basiyila ngoba khona amakhamera nje kahle ubezokutshela ukuthi kahle yazi kunomunye umjida wesithu engicela ukuthi umazi.
Ayisha ngahlanya. Ngahlanya. Yo. Yini ngekuyimelela. Angeke ngimele. Yo. 1 year 2 months yonke sisonke. Ngeke awufuna ukumshare. Ngifuna ukumshare. Shothi mathiwa usho mama nokuthi uyajola uyafeba lokho ngeke umxolele. Angeke ngimxolele. So since uthi 1 year 2 months sisonke ngeke sihlukane. Am I the only one to you? No, it's fine. Akunankinga kahle ningaqale inkinga ngikhona ngilinde ngihambe. Ngicela ukunika isurprise yeni bese ngiyanishiya. Okay. Inkinga zenu nje ningayiqali ngila. Bafo kuneshandisi ne, kune-surprise esiyiphethe. So sizomshiya mase sigaya isurprise. So sizokuvala amehlo ne. And then umama ngazi uzofuna ukuvala amehlo noma emebhekeli awufuni nokumthenda. Yini? Okay. No bafo kulungileke uzomubhekeli ne. Then lo bafo ngizombiza ngala eze ne surprise. Lo bafo ngizombiza lo ngihamba naye umusa. Okay. Cela uma ngibhekele phethu. Idongone awuzwa. Yeah. Bafo khule isimo kodwa since nendawonye si right niyathandana ubafo ubuke nje le buke le Isimo se right. yeah ngizonke ngibe nishopiselane kodwa Hayi uyamazi nayo abafazi banjani banamamood wenzela lento yenzayo. I'm always like this. This is me. Okay. Yamthanda kodwa mama. Yo kakhulu. Mathi uyakushiya ungaphetheka kanjani mase nje uya decide ukuthi ayiyake. Yo angapeyinelwa abhlungu ngabi yo. Zokubalela ka3 inkabi yami bese uyaphendula. 3 2 1 phenduka baba. Surprise. Hayi manini. Umuntu right. Sizokuye ngempela. Ozo mamoza. Sizokuye bafu. Okay. Kwenzakalani? Yamazi. Angimazi. Awumazi. Khuluma ngama la. Awungazi? Hayibo. Shaba ungiboni ngisho. Angikwazi. Awungazi? Kwenzakalani? Awuthandana. Wena ubona ukuthi kwenzakalani? Don't you have eyes? Yi surprise. You are now blind. Yeah. So wena wazi ukuthi kwenzakalani bathandana. Uyabo sondela professor. Angifuni ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ungasondeli kanje. Ufuna wazi kwenzakalani. Awume kahle. Thina sifuna ukwazi ngathi kwenzakalani. Mama ngicela ukhulume ukuthi Kwenzakalani njengoba manje usawungazi? Okay mama ubani lona unenzani naye ngoba nakathakaza wonke. Asijoli mina now 2 years. 2 years. Yebo. Sijola. Yebo. Yo. Mfethu uphika ngoba mhlawumbe ubona lona noma mhlawumbe uphika ngoba kunjani. Angimazi mina. Okay mhlawumbe sicacisa. Oh yena uyamazi? Umuntu wami. Mina ungazi. Manje sawuphika intombi yakho ngoba ubona thina. Sintombi yakho. Ngicela ukuhamba bafeza nomuntu wami. Uhambe yapi? Afuna nganayo umuntu ofuna ukuhamba naye. Ufuna ngoba ila ufuna ukuzokwazi. Awahambe naye. Wayenza so. Wayenza so. Ngiyenzani mina? Wayenza so. Bana ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngalo. Ubani lo? Akwenzakala next. Awumphendula okay mina kwenzakalani phakathi kwami nawe? Akwenzakala next. Yebo for 2 years. She came first. Angimazi lo. Baby serious angimazi. Baby. Ha baby. Angimazi. Okay sazoqhubeka yini ngoba umbone emphika kwenzakalani konke Why lena. amphika? Ngicacisele mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngicacisele ukuthi nawe kuliphi side khona ezokwazi ezazi ukuthi Angisafuni. Ngiyabona manje yabona. Uthini uthi mana side in face. Wenzani mfethu? Ngicela uthathe intombi yami ngihamba. Yiphi intombi yakho? Hey baba. Asazi. Isari ukhuluma iqiniso isihlukana lento. Manje ngicela ukubuza kambe benithe eqaleni ngithanda ini? Bowuthe uthanda ini kambe ngayo? Just everything about him. He was a cool guy. He was a cool guy. Yeah. So uzana ngaye? Ngithanda ukuthi beneqiniso kumina washo kanjalo. Iliqiniso le. Awasangazi ke namhlanje. So lokho ukuthini ngakho? Kwenzakalani mhlawumbe ngoba confirm akwazi. Phela njengoba ethi akangasho ukuthi nami ngisho ukuthi phela ngazi ayikho nami into engizoyenza. Ngoba phela kube ngathi ngiyislima wona ungazi uchaza ukuthi Mosi angazi ukuthi 2 years. Uphika intombi yakho. Angiphiki yazi. Kanjani? Ku2 years akwazi nokungibheka ebusweni ungiphendule into engishoyo kuwena njengamanje ngithi Okay mina babu mhlawumbe mhlawumbe naniganga nanitshontsha khona nakwenza okuncane mhlawumbe naniganga wayitshela ukuthi nasandana kwenzakalani. Ya sike saganga. Okay nakho ya. saganga u2 years. Kanti Uyamazi kahle kahle. Engimazi kudala. Umazi kudala. Uyamazi kahle kahle. Ngiyamazi Uyamazi. kudala. Uyamazi enqunu. Kanti manje wena ungena. Nganyabuza. Pendula. Sorry ngicela ukubuza. Wangena endabeni. Okay siyaxolisa singena endabeni zethu. Ngicela ukubuza umbuzo mina mfethu. Nje ngicela ukubuza. Umbuzo nje straight forward. Yabo. Ingane lezi. Ufuna nengane?
Awume kancane. uze uxabanise Awume ingane kancane nawe. ufuna Ukhona ingane oyiphikayo. yini Akahambi nawe. mana mfethu Ngizohamba ke. uhambe yaphi Ngeke phela uzihamba. Wena ungenaphi endabeni zethu? Ufunani ngane? Ungena. ufunani ingane yo okay hayo okay sorry guys sorry No. sorry wazobuza bona uthi ngicela nizeni ngapha admin ngapha ngicela nime ngale sorry wena mana ngapha wena ngena la Rasta. ngicela ukubuza Ngicela igama lakho. Tasha. sorry ne ayikabi ngihlushwe yini ngixakile Ufuna lapha. engapha Awangayilutho. Yini nebinithanda kuwe? Uphatheke kabi. Ifuthi yini? Cha sengiphatheke kabi phela manje. you guys look so young me I don't have angina filter ke You will love that type of, you know. it's your Wena time type le. Yes. Enisanda. I guess. Yeah. Uphatheke kabi. Yini uphatheke kabi? Ukuthi manje useyangiphika ukuthi angazi. Shuthi manje mina naye besiganga ichaza ukuthi besingaganga u2 years wonke pho siganga. So uyamazi. Ngiyamazi nawe uyangazi. Uyamthanda futhi. Ngisamthanda bengimthanda. Sengi-right manje. sesiphelele uthando lakhe Alisevelela ngihamba sorry, lonke man. nje futhi. Sasha. Uye umuntu lo kade uthi impela mhlawumbe ingaze kube umshado. Uye lo. I was Bese kuyifanele decision le. I was blind. you're blind man I can't even believe this is me. Like, you're blind ne Amahloni wani ukuthi Yazi ukuthi ngalesikhathi ngithola naye amahloni bengekho ukuthi ungakanani kanjani. Yabo nje manje nje. baqose ukuthi love is blind. Ubona manje. I think umuthi sengiyabelieve ukuthi yasebenza Ne. umuthi ngoba uvusi I think you're right. Usithakathile lo mfana. no ungasho ukuthi ungasho umthakathile no ungasho umthakathile hayi ngoba bengingakuboni sonke lokho sonke lesikhathi lesi ukuthi umthakathile Phela uthakatha kithi. mina nje Siyabona. bafethu okay ngiyanizwa ukuthi mhlawumbe umthakathile but into mina ade ngicabanga ukuthi mhlawumbe yabo because umdala lo bhuti Uyithayi. Phela besicabanga ukuthi samdala mhlambe. ngithanda abantu abadala Manje uthanda abantu abadala vela. Cha ayikona ukuthi sithanda abantu abadala sho singahlangana naye emdala abayitype Okay ukhona mhlawumbe umuntu before umunye ngiyazi ukuthi awuqala ujola ngaye. Ukhona mhlawumbe umunye ocishe bengangayo Uyena ongangayo nje owokuqala. Yena oqala. Okulandela ubona ukuthi mhlawumbe uzoqhubeka kuyiso le stage osokuso noma uzobuyela kwabaphansi. Angeke ngathi ngizobuyela kontanga bami manje. Cause lo Uzobuyela uzoqhubeka uye kumasuku ngizothi uzothatha break. Masubuye breakini ke uzoqhubeka nabadala noma nabancane. Kahle sengiyabona nje ukuthi umdala noma omncane nje Into into ngathi eyodwa. yeah kuyafana nje. Okay ngcono mase sinayibona leyo. Into enhle leyo ukuthi bayibona ukuthi ncane umdala kuyafana. So focus nje empilweni zenu. manini yini hayi mo ngobuthi hayi yini lengaka engixakile because guys angisho ukuthi ngingathandana nabantu abadala okay yeah ngingathandana nabantu abadala for example ubonile lo mjiji usondele kanjani ebusweni bakho etha sami did you see that Uthatha nje wena Sami. Okay. ubeqala ukuyenza into kanjalo but be careful guys ayikho into enijahile besides nje ningaze nize nicabange guys futhi kuyenza into Besitshela kanje ukuthi mhlawumbe abantu abadala bamature. Amateur. Yeah. Bazosikhulisa phela. hayibo Nayilutho. umethi bamature usho ukuthini ukuthi like mhlambe bona bazonikhulisa Esikhulisa umuntu ekukhulise. Ekhulisa kanjani? Cha nje kuthi nje ngokomqondo nje yabona indlela yokuyiphatha. Ngaphela umdala mina nginga. bayazi labo ukuthi umuntu ona 50 uyakwazi ukucabangisa umuntu ona ocabangisa nje umuntu ona 18 But now we know. Manje sesiyazi shuthi nje kuthi ona 18 ecabangisa umuntu ona 50 Okay. Nesilinda ngale. Unankinga siyemotweni. Ni right kodwa? ngazo singithini right. No, isilindani ngale sivale show then so emotweni. Nika abantu abadala. Ne? Bamnanda bafana wena uzwa na Rasta. ithiwa lento Hayi. Kumathatha indimbandwa, kumathatha ngaphela. no ay leli qhawe yazi maselila mina angazi noma mfethu iprank noma Mina ngeke ngambuza lo ngithi mina nguye lo. Uthi nguye ngaphela akusimuntu odlulayo la. oyihambela uthi awuyena Siyabonga.
Oh jeez. Athi Awukhamba ukubona. Goes to see. Umhlawandi khona into engiyibonile ukuthi ekazosixolela uNkulunkulu izinto ezenzayo la emhlabeni kithi nje so sisodwa. Ithi wante nje. Ayomela sixolile. Kumele asixolele. Ayomela. Kumele impela sixolele ngoba bafethu. No ukuthi khona lapha ekhaya. Mhlawumbe nimaziyo kwi-situation ekanje. Mhlawumbe oseduze naye. Oyitshela ukuthi abantu abadala bazonikhulisa or abantu abadala and bakhona. I know it happens. Ema high school yes. Ingane ethana nabantu abadala. So shuthi ama reason la ukuthi ayo ngoba ukhulile no matured in. Uzuthi wena khona baze bethi mina ngijoli nontanga bami. Yes. Ngithanda abantu abakhulile. Eish bafethu. Yenina. Le nto ecabanga ukuthi uthando mekunika u200 300 uyitshethe uthando. Wena ayikho lonto leyo. Ayikho lonto. Asisho ukuthi ungakwenzi asengicontrol but ayikho lonto leyo. Nizolimala. Ngizolimala. Guys, take care of yourself. Umzimba wakho owakho and wena umele unakekele. Yabo if ungasawunakekeli umzimba uyadabalala. Yabo take care of your mental health, take care of your physical health, take care of your emotional health. Those things are very very important because ekugcini kosuku lezi zinto ekanje into ezenzakalayo sayibona emphakathini ziyenzeka. But lezo ingane sicela nikhuthaza ukuthi zi understand ukuthi there's a lot of big things in life. Muni umkhulu umhlaba. Akake mekancane. Ake zame ukuyiphatha ihlale njengentombi. Yabo aka focus entweni ezibalekile ngeke ngithi ngavusi khona lento lena ebathi isikhathi time. Be careful of how you use your time. Ula emhlabeni because lesikhathi lezi sizosiphelela one day and mase sisiphelele asibuyele emuva. So be really careful of how you use your time la emhlabeni. Be very very careful ukuthi attention yakho uyinika abantu abanjani. Wena isikhathi sakho sinika abantu abanjani. You cannot stay or sit with people that don't like you or abanjani mhlawumbe. Be careful guys, be very very careful. Ayilungile. Seyishala akayo sesoyisidu. Akayidla into seyidlile. Udle icala. Chris, sekasiho. Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV. Another episode of Impahla mntanami. Diaza Clothing. Bafethu, sendumela. Umsebenzi bafethu kade abantu bebuza ukuthi ama-hoodie abuya nini. Sesivele sabuya namasweater ke. Akhona ama-hoodie bafethu wonke ama-sizes akhona, almost wonke ama-colors akhona. Mawufuna nje umsebenzi uzowuthola u-available. Yes. Makepisi akhona bafethu akusuka kamasweater kuphela. Akhona nama-hoodie. Veza nje bafo. Akhona nama-hoodie bethu. Hoodie nje nayo. Hoodie nje nalena. So this one is 500 rand a hoodie and then this one is 450. Hey maningi. Khona no pink face. Yeah, veza nabo pink bakhona. Amakepisi akhona. Ayikho into engekho. 160 rand. Yini engekho vele kuningi. Amasweater 160 rand ama-cap. Hey. So guys, yeah, la ngama event khona sesobonakala mhlawumbe kwezinye indawo sizoyibona iDiaza Clothing izobe khona XY show vele sizodayisa bafethu niyazi ke kuyabanda manje and iwinter event izophela kodwa nje cela sithengeni na iDiaza TV ubonakala nje umlandeli weDiaza TV ubonakala ukuthi cha hayi yeah bonakala ngesikipa bonakala ngobuhle bomsebenzi weDiaza TV. Usukhona bafethu umsebenzi siyabonga kakhulu for support. Basicela ukuthi abafisa ukuthenga abafethu siwafaka ama contact details nizotexta la number nizoyibona escreenini bese ke siyandelivela ngendlela esondelivela ngayo. Na Facebook guys ningakhohlwa because enye information eningi nje isola Facebook. So follow our page on Facebook Diaza TV. Mofika lapha nizothola yonke information number nokuthi uthola kanjani izinto. Konke nezithombe kukhona nje